Hey, ya madoda, hamba kanjani? Bambe lo mbambe. Bambe uza naye. Ya ndoda. Namanje usabhemela la kini. Eh? Hey uphantani wena. Asambeni, sambeni, sambe, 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 ozo ozo ozo. Ngifunani ngani? Qonqo njani wegogo? Yebo njani? Ngiyaphila njani? Hayi sikhona. Mkhulu njani? Yebo yebo mkhulu. Eh hayi. Wegogo simthola la egate-ini. Khumula isigqoko endlini. Wenzani lo muntu? Oh, nimthola la egate. Simthola la egate-ini. Ubenzani? Ade behleli beshuka la nani nabangani bakhe. Woza hlala la phansi. Ngena. Hayi bengiqhuba ibhizinisi. Uqhuba ibhizinisi kuphi? Sitheni kuwena? Uqhuba kanjani ibhizinisi? Ungahlali hlala hlala phansi. Hlala phansi. Phansi. Ususofa wami. Ubheke nje ukuthi unjani, awusajulukile ungathi ubaba wakho medakiwe. Yebo gogo, eish, sesize safika njengoba ubuthe asiphinde sifike futhi size kuyena umfana. And nangu simfica khona la egate-ini. Bahleli Benzani egate? enza lezi zinto zabo. Lezi zokusangana zokubhema. Yebo gogo. Eyi, usengikhathazile emfana wami lona. Uyazi ukuthi buka nje ekuseni ngivuke ngaklina igceke, eyi sengikhathele. Ngibuka ngiklina igceke ngishaya uthango lana. Koze kube nini ngiphila nalo mntwana engihlukumeza kanje. Bafana bami Yebo. ngoba nina senila eduzane kwenu Yeah. aniboneni-ke ukuthi nizonjani mina ngisenawo amandla Imake ndoda. Sengihlulekile. Imake. Wakhala kangaka relax ungajahi. Lalela ke ndoda. Ya. Ngami gogo. Lalela anikeli ngawe. Khathele ugogo ngawe. Lalela ke ndoda. Sikukhuzile kokuqala. Angithi Yebo bengiqhuba ibhizinisi kodwa ibingekho into Ima. ebengizoyenza. Lalela umuntu Isivumelwano- omdala ekhuluma uvumba umlomo ingakho nje umbevebu ungaka. isivumelwano sami nawe the time sihamba la besithini. Anganizwa kodwa phela ayikho enye indlela engisakwazi ukuphanda ngayo namanje. Yindaba uphandela ikhaya egcekeni. Egcekeni ngampela Awuphandi ngani ukuchaza. komnyango, kowebha, kobani ithi kobani komolo lapho lapho enimola khona. Amaphoyisa nje nawa. Oh, ngoba naka amaphoyisa awangeni la ekhaya. Zulazula ngale emgaqweni. Azule efunani, angithi afunani nina vele anime ingane anithathe vele ngoba niyahlupha emakhaya. Uyakuthi akudabule ngesibhakela kumanje. Ngizokwenze Ndoda ngizokwenze lalela. njani gogo ungenamali? Lalela ke ndoda. Hawu ngibizela igora. Lalela. Lalela yini ungafuni yabo nje. Siyakhuluma sibadala ubhizi ungena emlomeni. Nanokuthi Siyalibeka. mfana wami sengikhathele njalo uma ngihambile ngiyokwenza amawashing ngimphilisa ngewashing ngikhuluma nje nginesinkwa engisithengile angizosidla uzosishaya sivale uma sengilambile ngisuke ngenzela kona ukuthi sidle naye sobabili kodwa uyaphuma manje uyodala umsangano lapho uthi uyophanta uphantani ngoba engabe uyaphuma eyofuna umsebenzi okwasha amatekisi. Okay lalela ke baba senzeni kanje. Yabona manje. Ngoba isivumelwano sami nawe sasithe if waphinde waqhubeka sothi ukuthi ukuthi kancane ukuze ubone ukuthi asihlali la. Siyasebenza. Nimtubutube la enyaweni. Angithi Bengiphanda mina ngeke kuze kwenzeke. Ngeke bengiphanda. Phela umuthi ngeke kuze kwenzeke uyakolosa. Ngafundisa ukuthi uma ngabe Bengiphanda khulunywa mina, gogo, uvala akwazi umlomo ukuthi ngabe- usuphinde Eh umuntu ma, omdala. umuthi ngeke Uyazi nami phela. ngisakaze manje Eh ngicabanga ma. ngoba uyangiphendula Lalela umuntu baba. omdala. Umuthi ngeke kuze kwenzeke phela uyakolosa. Yisho Ndoda. futhi Iyona ndlela engiphila ukuthi ngayo leyo. Iyona ndlela Ndoda. engiphila ngayo. Imali Nenza uphila khona. kanjani ngewo? Ngeke. Sukuma. Sukuma. Awusukume la emzini wami Awusukume. uyangingcolisela pho suka Awusukume. suka suka suka. Sukuma. Obheke Sitheni bheka, kuwena? Lisa. Ulibele senza ilima la. Animthathe nimshonise emnyango uyazi usenza ukushisa la Ah, Gogo sengijulukile. unikela ngami. Wegogo. Gogo sengishayiwe gogo ngizama ukuphanda. Gogo. Ngizama ukuphanda. Kade ngangikutshela mfana wami ngithi hlukana nophanda. Gogo. Ngiyaphuma. Ya baba. Okay, ngicela ukuthi senzeni kanjena ke from manje. Ndoda. Ngoba manje silibele sifika la ulibele uqhubeka udaza inkani. And mawusuke make waphinda futhi kwesibili. Sesomthatha ke manje simyise e police station. Lapha ayotshelwa khona iqiniso. Lapha yana uzofika avalelwe nontanga yakhe. Okay. Abone ukuthi kunjani ukuboshwa. Akakuzwa. Oh mese phinda. Mese phinda Ngoba futhi. okwamanje usezwe. Yabo manje yabo manje. Njengoba simchazela Seniqhamukile naye. sesiqhamukile futhi Yeah. kwesibili sathi kumuthi kumtitinya kancane. Ukuthi angimsakaze ngenkulu impa. Ah, gogo, sengishawe Ngeke kangaka, gogo. gogo. Hayi gogo. Ngiyekile. Wegogo. Ngizomkhona la ngizoyikomzamela khona umsebenzi. Awu ngiyabonga ngane yami. Khona ezoyiphilisa. Ngalo msebenzi. Ezoyiphilisa ayeke ukwenza lento ayenzayo la egcekeni. Ngoba ukwehlisa isithunzi segceke. Yabo uma idayisela lapha phambi kweminyango. Ubiza igebengu. Ubiza abantu aba-wrong ukuthi bazodlalela la ekhaya. Bazongqongqozela ebusuku. Yabo. Umuzi awusenasithunzi lo mfana lo. Yena abazali bakhe baphi wena gogo ubuke wabatshela ngalo gilingana ayenza la ekhaya. Ngihlale ngibafonela. Vala bathi umlomo wena. bayeza. Eyi wena yazi kokorosha. Ngihlale ngimfonela uma wakhe. Ngithi mina hayi bo wozani nayi ingane ngihlupha la. Uma wakhe athi uyeza. Ngicabanga namhlanje bekufanele ngabe uyafika kodwa akafikanga. Mase ngithi ngiyamfonela uvele walivala ucingo. Angazi ngempela. Ngane yami ngicela ulunge yazi ngiyakuthanda. Mzukulu wami Nkosi yami yazi ngiyakuthanda awuzwa baby yazi ngiyakuthanda. lalela baba Hayi lalela. akukho ukugcina baba. Lalela. Njalo ngihlezi ngingenamali, Lalela ngihlezi ima-ke wo nabanye abantu. angithi thula-ke manje ngiyakhuluma-ke manje. Sizokutholela itohwana. So hamba siyokucelela somewhere ukuthi bakuzame ngetoho. You understand? Ukuze uzohlukana nalento oyenzayo lapha egate-ini. You understand? Kusho ukuthi noma ngafaka igate elikhiwa uyolijomba. Kanti Uyazi- Ukuthi utholakale umsebenzi esikhathini Uzokutholela. samanje. Angithi ngiyachaza ukuthi ngizokutholela mina umsebenzi. Ngitheni? Uzongitholela wena umsebenzi. So awuke uzama ukwenza kahle. Awungawusiphe leli sonto leli leli esiya kulona. Kuleli elilandelayo showcase uzobe usutholile itohwana. I-CV yakho ngizoshiya inamba yami. Ngikutshele ukuthi uyifake kuphi i-CV yakho. Ukuze ngizokufunela itoho. Uzohlukana nokudayisa insangu la Kanti egcekeni. ngiyamthanda umzukulu wami uyena nje ongihlukumezayo. Thula You baba understand? ngiyakuthanda yazi. Yebo. Ngiyakuthanda Nami, sithandu. gogo, ngiyakuthanda. Thula ake uyeke lento manje buka nje buka ontanga yenu ukuthi bahlanjani baklini abenzi lutho bayasebenza. Ngiyakuthanda mzukulu wami hlukana manje nalento. Wemfethu, Ngiyabona ukuthi lalela uyaphanda la. kodwa akufanele. Uyabona kulo mhlaba esiphila kuwona umusa nomuntu okwazi ukukukhathalela njengogogo usuke unenhlanhla. Uyazi ukuthi la ngaphandle khona abantu abangenayo ngisho umuntu ekuthiwa ugogo nomuntu umzali-ke azomkwazi ukumcontrola. Wena unenhlanhla uthola umuntu Unekamero. Cabanga nje unayo yonke into Hey, ukuthi ubhizi ulibele udazana nobukhotheni la. Ngiyaxolisa. Kanti buka nje ukuthi uklina kanjani ngiyamthengela Ngisayidayisa ney'ngubo. inkantini. Awuhlukane nokudayisa insangu la ekhaya. Yes? Yebo, hayi sengizoyeka ukuyidayisa insangu. Manje inkinga nabo bavesane bafike la egcekeni. Baxoshe. Lalela ngithi wena ngithi ngiyakutshela ukuthi okay kwayileyo nsangu manje gogo kumele siyithathe sihambe nayo. Ikuphi? Asambe sekamereni lakho. Awubahambisi. Sekuyeyokugcina le hayi. Thatha yona uyihambise. Sifuna Le kade yona. uyidayisa Iphi? emnyango. Hayi. Amkhuthuze ndoda sibheke ukuthi Hayi ayikho imali ikanti. uyibekephi? Khuthuza. Anithatheni yona. Hayi ayikho lana inka. Ayikho lana insangu. Akukho lutho lana emaphaketheni. Oh uyibeke emnyango. Cha gogo ayikho Iphi? emnyango. Iphelile. Ikhiphe wena yini manje? Angiceli-ke mfana ukuthi iphinde ibuye insangu. Ngesonto ngifuna siye enkonzweni. Yes. Uyayizwa indaba? Ngifuna siye enkonzweni ngizokuthengela amabhlukwe ngikuthengele yonke into. Ma uhluleka ukugeza kodwa buka nje uthi umuhle kanjani ekuseni uhamba. Lalela ke ndoda. Sesihamba manje. Next week sokutholela kuyitohwana. Wenzeke okwakho. Yes. Gogo uphinde usithinte ngekhona. Wenze okwakho. Yes. Phinde futhi wenze okwakho uzokubona okwabona usawoni. Yes. Ngeke ngisaphinde ngidayise insangu la Ngiyabonga, ekhaya gogo. ngiyabonga. Ngizowenza Ngiyakuthanda baba, njengokusho gogo. Oh ngane yami, oh mzukulu. Hayi. Ngiyakuthanda yes baba. Gogo. Ngiyathemba ukuthi gogo sesi nangi nomkhulu la uyasho ukuthi uyakuthanda. Hey mfethu awukahle. Ngiyamthanda no. Abantu abadala bathembele kuwena. You understand? Awuke ubashiye Noma bahambe emhlabeni sebekubona ukuthi usuwenza into engcono empilweni. Usuyiphilisa kangcono, uyeke lobukhotheni obenza bokudayisa insangu. Uzofika phi nokudayisa insangu? Ngoba into ozoyenza uzophelela is either uzophelela emathuneni noma uzophelela phakathi eWestville. Eyi, lento engingafuni. And lento le ihambe ekuhambeni kwesikhathi izokunika inkinga, ngoba ngeke ugcine ngokudayisa insangu kuphela, uzongenelela nakwidakamizwa. Abe sehambe ngena emzini yabantu bese beyamshaya. Hhayi, Kanti ngeke, angithandi ngomzukulu ngeke wami, ngisayidayisa ngiyamthanda. insangu gogo nje. Hhayi, Njengoba Khulile, ngishilo, ngiyabonga bobaba, hhayi, Sithandile. ngiyabonga kakhulu ukuthi Okay. ningisize Asaphumi. ukuthi ngiyekele ukwenza izinto ey'bhedayo la egcekeni. Hhayi, ngiyabonga. Futhi Legceke ungalibele lakini. ulibele uzenze ngazuthi usuyinto e-right, uthothe usenza ilimi. Hhayi, ngizoshintsha Yabona-ke njengoba manje, nisho. lalela-ke. Mase sibuya next time, Yeah. asisayingeni indaba kagogo, ngoba ugogo ubuye abe nenhliziyo enhle kuwena. Sesoveza sikuravaze-ke thina. Umzukulu. You understand? Yeah. Sokutholela itoho. Kodwa manje ngoba phela usetsheliwe nawe usezwile, mina ngibonga nina, yes. All right gogo. Okay. Yeah, Hhayi, hayi bantu bami siyabonga. ngiyanithanda, yes. Yeah. Mzukulu, uzwile? Sibongile gogo. Okay, bangani.